Lena imashi yesibili ukubanjwa ngaphansi komkhankaso we-March and March. Umgqugquzeli wayo uJacinta Ngobese Zuma uthi angeke bakhathale ukulwela izwe kuze kube abokufika abakulili ngokungemthetho bayahamba. Sikhathele ama-illegal immigrants bazalwane. Cishe zonke inkinga esinazo la eSouth Africa zidalwa yibona ukuthi iphinda-phinda. Ubugebengu yabona nje futhi ngicela ningiqedele nithi ibona. Ubugebengu idakamizwa. Human trafficking. Ukushoda kwemisebenzi. Konke kwenzakala ema-tuck shop. Iy'kole ey'gcwele. Iy'bhedlela ey'gcwele. Amabhilidi angcolile. Amazitolo zonke. Ama-restaurant. Iy'nwele. Le mashi lindeleke ukuba ibanjwe naseyifundazweni Gauteng, Free State nase-Eastern Cape kanti yesekwa ngamanye amaqembu ombusazwe ukusukela yaqala. Njenge-Action SA siyayisupporta le mashi. Asiqali namhlanje, asikho last time sazoba khona ngoba izwe lethu liyovikelwa yithina. Njenge-IFP silapha ngoba we made a commitment ngesikhathi isikhampeni lukhetho kazwelonke kubantu bakuleli izwe ukuthi sizokwenza show ukuthi umuntu okuleli izwe engenayo imvumo uzohamba. Amabhunu akafuni ukuthi baqashe abantu baseMzansi Afrika. Baqasha ama-illegal immigrants ngoba ababhadali imali elungile for bona, babatreata njengama-slave, bababhadala ama-slave salaries, ama-South Africans akathola umsebenzi. PSA, we believe that SAPS alone and Border Management Authority can't deal with illegal immigrants. You need government to supply SNDF because we believe there is enough soldiers that can be able to assist because there are millions and millions of illegal immigrants. Uhlu lwezikhalo bekufanele lwethulwe embuthweni wamaphoyisa SAPS somnyango wezasekhaya kanye nomkhandlu edolobha waseThekwini. Kepha kufike kuphela omele iTheku kanti ke abagqugquzeli abaneme ngokuthi sengokwesibili manje eminye iminyango kahulumeni ingafiki ukuzokwemukela uhlu lwezikhalo. Baphinde banika futhi leminyango ezinye izinsuku engamashumi amathathu kuba iphendule kwabakhala ngakho.